abo yindaba yengane eyachitheka inzima futhi inzono yabuhlungu ngoba nalo owasikhipha uvela athi hayi asho ngesilungathi ngathola imiscarriage kugezwa ngendlela ethi kugezwe ingane eyachitheka kanti sekwenzwe okunye sekugeza umdodo ofi uqobolayo kukhitika meva kwebhayina ngoba lo sikhiphile nalo o o o o o ochithikelwa befani la indlela zokulungiselwa kwaba yifani Ngoba ngeke ngatsho khuluma la ngane eyapiwa kodwa nginayo into edake singenene kulo owasikhiphe isizwe Ngoba nani nabo dadwedwe le ngane azachitheka ngoba nezikeza ingakgesi uma senilalela ngiyontsheldine bangalokuthi ingakgesi Njoba abanye bense bazibahamba nje bayothwasa abanye wakhishwa ngabukufa ukufa bahamba abayotwazi